Kulungula kakulonke. Thama ku-pastor ngithalele neflick. Okubalulekile ufanele ukuthi usubscribe ulike empeleni akona lokho ukuthi inamba isenze kusona isimbi FM makuphela not ku-WhatsApp not kuma-calls. I've been saying this ever since isaqala ukukhuluma kule channel, but abantu bayaqoba baya ngu-WhatsApp bangithumela ama-SMS uyabona bangifonele ebusuku. I don't know kodwa ke asenze kanje kanza kwethu uma nibuza amaphupho kujwayeleni ukubingelela nokucela ngoba akekho umuntu okukweleta impendulo, futhi ukubingelela nokucela kukhomba ukuthi lo muntu loyo uyamhlonipha, uyamazisa njengomuntu njengoba nawo umuntu. Yabona, asindlule lapho. Unompumelelo wakamagoso uthi ukuphupha umuntu ekunika iwashi elisilva akusho akabingeleli akacele, ukhuluma nomshini. Why ngenza ivideo ngiyenza ngoba nginabantu abangama-member le channel, paying members, subscribers and people abahlezi belandela i-channel bebheka ama-video, so senzela bona ngenzeka bayalidinga leli video le, bayalidinga lolu lwazi. Number 1, iwashi elisilva ngabe any wash ngathi nje iwashi ngoba omunye angaphupha elisilva, omunye angaphupha eligold, omunye angaphupha mhlawumbe iplastiki. Iwash nake singakusho ngokujwayelekile. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha iwashi kuwuphawu oluhluma ulinikezwa. Lokho kungasho lungachaza lenhlanhla nesibusiso esizofika kuwe, nokuthi ungase ulithole leli washi njengesipho, noma ke uzolibona ulithande futhi uzokuba nawo amandla noma imali yokulithenga maduze. Kuyenzeka umunye umuntu aphuphe enikezwe iwashi kanti vele kunenhlanhla noma kunesipho esizofika kuye. Omunye yenzeka ngalibona iwashi kanti uzolithola aphiwe lona njengesipho noma lidobhe phansi. Omunye uzolibona lithanda lithenga. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha iwashi uphawu oluhluma olunikwa lungachaza ukuthi kungenzeka lo muntu okunikezela iwashi uyakuthanda, ukukhonzile futhi ukukhathalele. uHezekiel 16:11 ngakuvunulisa ngemvunulo ngafaka amasongo esandleni sakho. 3, ngokwesintu uma uphupha iwashi uphawu oluhluma olunikwa ngoba lokhu kuchaza ukuthi empeleni kungenzeka kumele wenze isithebe noma ke wenzelwe usiko oluthile olubalulekile noludingekayo, futhi ke ebese ufaka into eyisiphandla ngemuva kwalokho. Omunye ngoba kuzofanele kube wuyo wenza lento eyisithebe, lento ewumsebenzi bese efaka lesiphandla, noma kufanele enzelwe lo msebenzi noma lolu siko bese efaka lesiphandla kulesandla abone efakwa kulo lewashi, anikezwe kulo lewashi, amukele ngale washi maybe. 4, futhi uma uphupha iwashi kungaba uphawu oluhluma olunikwa lungabuye luchaza ukuthi empeleni kumele uzitholele wena ibhengele elisiliva noma eligold noma elibrown, ngoba ungumuntu wemimoya futhi liyadingeka ngoba omunye angaphupha enikezwe iwashi elisilva kanti kuye kumele leli bhengele elisiliva efuna ulithola. Omunye angaphupha ethola iwashi elibrown eligold kanti lento ibelena libhengele eligold efuna lithola lifaka esandleni ngoba umuntu wemimoya. Futhi we have to understand ukuthi umuntu kamoya noma kunezikweletu emsamo. 5, kuyenzeka uma uphupha iwashi kube uphawu oluhle uma olunikwa osuke nje lusho ukuthi empeleni kungenzeka wena kumele uqaphelisise, uqikelele, ucophelele ukuthi isikhathi sakho sisebenza ngendlela efanele ukuze uzophumelela uphinde ube nenqubekela phambili. Kwabase-Efesu 5:16 nithengisise isikhathi ngokuba ke insuku zimbi. Futhi kungenzeka umuntu ongasebenzisi isikhathi kahle bese ke unikezwe lwazi ukuthi
ayingathi awusisebenzisi lesikhathi endaweni efanele. You don't invest your time, yabona, into ezifanele, bese bekunikeza ukuthi awuqaphelisise ukuthi usipenda isikhathi endaweni efanele. Yabona, siyabonga. Siweni phansi lematulu, sikhuleka kuyo Jesu.